Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibingelele phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili Inkezo. Mina-ke ngane zakwethu ngiveza ngithuthu ngakho malo bathi ilasbon amagumede. Mhlawumbe uma ngabe usemusha kuleli khasi sizophinde ngicela ukuthi usubscribe, ungakhohlwa ungilandela ku-Facebook @Radio Inkezo ZA. Wey'ngane zakwethu-ke laphana siyazi ukuthi-ke njengoba siletha izindaba kunimaningi amasosi esithole wona lezi zindaba. Khona-ke udaba engiliphethe la khona omunye wabafundi bephephandaba okuyisolezwe badlulise uvo lwabo laphana kwezikaqekethwayo. Ngane zakethi angizukwanda kakhulu, ngizokuthatha ngikubeke kulolu daba okanye ngikufundele le article ebhalwe ilo muntu ongumfundi wephephandaba laphana. Ubhale ukuthi umculo amaskandi uliwe kakhulu ukuze kufike kuleli zinga okulo njengamanje. Kubhule abaculi abanjengoShwi noMtekala ngengoma ethi Ngafa, Ihashe Elimhlophe ngengoma ethi Muntuza, Uphuze Khemithi ngethi Imbizo, uMfiliseni Magubane ngoThenjiwe kanye nabanye abaningi. Lezi zisizwa zifike zawufaka lo mculo emalokishini nakwezinye izinhlaka ngengoma. Kulezi zinsuku lo mculo ubukeka wehlela isithunzi ngenxa yabantu abazowuthatha amashansi kuwo abanjengoDallas Odumo. Leli ibhimbi-ke lifika namanyala kumaskandi nesihloko nje esisodwa esithi bakhwelana ngikhona Dotmuni nje lowo. Besicela abantu abathi bawuthanda lo mculo benze okuthile ngalamavili anqane ukuyofesa bese ezobanga isiminyaminya la kumaskandi. Ibhale kanjalo-ke le nsizwa okanye intokazi ethe ukubhala laphana-ke ekhasini kwisoleze. Ngane zakwethu-ke ngiyathemba nani niyalazi udaba olufana nalolu-ke la khona le nsizwa ekuthiwa uDallas Odumo evela ngey'hloko nje ezithe ukuhluka laphana endimeni kamaskandi. Kuzokhumbula kule sitayela-ke sesivamisile, kodwa-ke lezi zithombe ezilo esifaka laphana zithe ukuhluka impela. Abaculi abaningi abanakho ukuyisebenzisa kodwa izihloko ziyasetshenziswa-ke laphana-ke mhlampe-ke ukuheha abantu laphana, kodwa-ke engomeni kufike kube enye into engaphathelene nalena. Insizwa ngane zakwethu-ke uDallas Odumo isihloko se-albhamu yayo ithi bakhwelana ngikhona-ke laphana. Kuzokhumbula ukuthi nangonyaka ophelile ike yakhipha futhi esinye isihloko esikhombisa laphana-ke inomuntu wesifazane ayivulele imilenze laphana-ke khanyisa ngethoshi, isihloko sithi ungikhombisile. Ngane zakwethu angizukwanda kakhulu mina, ngizosifaka izithombe laphana ku-Facebook @Radio Inkezo uzibonele ukuthi mhlampe wena kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ngane zakwethu nalo udaba uthini olwakho uva, sixoxe le ndaba laphana ku-comment section, ungitshele ukuthi wena lithini olwakho uvo ngalolu daba. Ngilasbon sengiphuma kanjena, kodwa ngiyanithembisa ukuthi ngiyabuya futhi kwividiyo elandelayo. Niziphathe kahle, nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu.